Indimbane zeimbali zesizwe samaZulu amatshitshi zizobuthana eCurries Fountain eThekwini mhla zingo-24 kwephezulu emcimbini ohlanganisa amatshitshi amatshiwelele. Ukuzwa kabanzi ngalomcimbi semukela indabeni zethu inxusa lalomcimbi uZamambo Mkhize kanye nomhleli wawo uNkosikhona Gumede. Sinamukele indabeni zakusihlwa. Ake siqale mhlawumbe sibuze lapho uthi yini lo mcimbi nobiza ngamatshiwelele, yini amatshiwelele? Mhlawumbe kungenzeka ukuthi lichaza ukuthizela igama leli. Asibingelele ababukele emakhaya, nawe Sothole siyakubingelela kakhulu. Igama leli amatshiwelele liphuma egameni lamatshitshi. Umcimbi kahle kahle ungamatshitshi, kodwa ke ngokugunyaza ukuthi amatshitshi uyedwa umuntu onegunya lokuthi ababize isilo sethu. So ke kwaphoqa ukuthi ke base sidiverta ke igama from amatshitshi to amatshiwelele, ngoba amatshiwelele ingoma eyaqhamuka noZamambo okuyiyona ya trenda egameni lokuthi ibe nento yamatshitshi. Awishaya kancane ngoma. Amashiwelele shiwelele amashiwelele ayisoqedela mhla ka-24. Akasho nosuwazi ucula impela ezeimbali. Abizolana amatshitshi mhlambe masingathola nje lapho niwabizelana amatshitshi abizweleni. Mhlambe isizathu esikhulu kakhulu siyazi ukuthi amatshitshi ngasonke isikhathi ahleze ebonakala nge-24 zika September. Ayikho ama-activity abonakala wenza. So lo mcimbi uvule amathuba omsebenzi la khona bonke abantu abangamatshitshi abanezinkampani ukuze bezokwazi ukusebenza ukuba bezosupply ngabe catering, ngabe amadeko, amatende njalo njalo. So izathu sokuthi ke sithe sifisa ukuthi nasedolobheni lethu eThekwini kube khona umcimbi ozogqugquzela abantu ukuthi abaye emhlangeni, since sazi ukuthi uZamambo ungomunye wabantu abambiza ngetshitshi leCountry. Sathi ke amava akasenawo nokubukela kuyena, kunezingane eziningi ezibukela kuyena. Sathi no, asenzeni umcimbi ozogqugqumezela o sort of like activation ukuthi abantu abayemhlangeni nasemalokishini abantu bekwazi ukuthi beyiphathe kahle, kungagcini kuthiwa into yasemakhaya kuphela. Zamambo inxusa lalomcimbi amatshiwelele. Nizoqinisekisa kanjani ukuthi izingane zethu iphephile kulomcimbi, ngoba phela uyazi ukuthi uhlanganisa abantu abaningi, akusiwa amatshitshi kuphela nje obahlala sibona emkhosini omhlanga. Kunabafowethu lapho uthi mhlambe bazobe sebehlukumeza mhlambe bamba izingane ngendlela engafanele. Niqinisekisa kanjani ukuphepha kwezingane? Ekuhleleni kwalomcimbi nje ipoint lokuqala esalibeka nethimba sihlela kwaphanyisa igama le-security ngoba kufuna ukuqinisekisa kona ukuphepha kwezingane nokuthi intombi endaweni ezobe inomcimbi kufanele usizisheshe zishiye mhlambe ngo-5 ubekiwe ukuze kuhle sesemakhaya kungahlele endaweni le ezobe nabantu le engaphephile, kodwa i-security khona, amaphoyisa azobe khona ezokuphepha nje eqina kakhulu. Yini esingayilindela umcimbi phakathi kwayo? Silindele ukuthi ngoLesihlanu mhla ka-23 uZamambo uzobe ehostel into ekuthiwa iCamp Kazwelonke. Abantu abaningi abayizintombi bayayazi. Uzohost iCamp Kazwelonke ngoLesihlanu. Ngomgqibelo ekseni kunemashi esithi phansi ngokubulawa kwemantombazane, phansi ngokubulawa kweintombi, phezulu ngokufunda, ayiphakame imfundo yephambili, kanjalo nozokuphepha abantu bevikeleke emzimbeni. Sibe nabantu abazobaluleka ukuthi yini oyidlayo ukuze ukwazi emzimbeni ukuthola impilo, into idinga yipi. Then emva kwalokho ke sesibeke sesiba nengoma session webhayila khona amaqembu eintombi ekwazi ukusina khona. Mayiqeda ukusina ke seqala ama-performing artists esiwame emila ngama-guest ukuthi ezonandisa lezi zingane. Isikhathi sinaso yiso esishaya kakhulu. Nkosikhona Gumede umhleli wamatshiwelele, inxusa lamatshiwelele, asibonga kakhulu ngesikhathi senu. Siyabonga kakhulu. Sothole. Siyabuya nezimidlalo kanye nomhlahlo wesimo sezulu emva kwekhefu. Hlala nathi.